uJesu ngulizwi. Yes, God. Akanasiqala akanasiphetho. Amen. Wayekhona Yes, God. nokhona uzayo. Hallelujah. Wayephila wafa waphila kwaphakade. Uthi uziphethe izahluthulelo ezasekufeni nezaseHades. So ngalesikhathi wenza into embi uphethe ukhiye, oh lo wasesihogweni. Wena uthethe uyakholwa emhlabeni nama wig akho nama weave nenzipho ependiwe namabhluku umuntu wesifazane. Mawuqeda lapho sowuqedile ukuhloba ngokungaphandle, uNkulunkulu uyakuvulela. Awu mina nje bengenjalo nje esontweni besinenkonzo ubusuku bonke. Lithini izwi lami kwincwadi yaDeuteronomy isahluko 22 verse 5? Bese ibhekwe imibhalo unembeza wakho usho ukuthi hey angifundanga, umfundisi wami akayishumayelanga ngayo. Ngena. Hawu kodwa Jesu umfundisi wami, ngena. Amen. Uthini kanti methi ke labo bayimpumputhe?